Sinivusele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Inkosi ibeke namagama emoyeni wami ukuthi inkosi iyabati laba bayo. Umpostoli Pawula waveta lamagama nakabhalela Timothy encwadzini yaTimothy wesibili sahluko sesibili evesini lelishumi nemfica verse 19 uveta lamagama ke uthi kodwa sisekelo lesimisiwe nguNkulunkulu solomane simile sineluphawu loluthi inkosi iyabati lababayo nekuthi wonke umuntu lotibita ngelibito lenkosi akakhweshe kuko konke lokubi. Kunanaku nje emoyeni wami ukuthi inkosi iyabati bonke lababayo, inkosi iyabati bonke labatibita ngelibito layo, inkosi iyabati bonke labayatiko, bonke labayikhondako, bonke labayifunako. Nanamuhla bazalwane inkosi iyaveta nje emoyeni wami ukuthi akusibo bonke bantu la uNkulunkulu avela khona abalwela, la khona uNkulunkulu avela khona emanabo, kodwa ngilabo labayatiko inkosi. Livi laNkulunkulu liyaveta ukuthi livi lakhe limile, livi lakhe liphilile, livi lakhe linemandla, livi lakhe nalifikile ebantwini lifika lente umehluko. Livi lakhe uNkulunkulu limile inguna phakadze, angeke liguquke, angeke lishintshe. Nanamuhla bathandekayo inkosi iyaveta nje ukuthi bonke lababayo iyabati, nakulesikhathi lesi lesikuso inkosi iyabati bonke lababayo, iyabavikela, iyabagcina, iyabanakekela, iyabondla, iyabethwala nasebunzimeni nasebumatimeni, iqhubeke ibe nguNkulunkulu wabo. Nanamuhla ngivete bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyanade kuto tonke timo, uNkulunkulu uyanade. Jesu ngalelinye ilanga uyatishumayelela nje, ushumayela kubafundi bakho uthi kungako nine ningangiva ngani ngoba nikhashane kakhulu naNkulunkulu. Nanamuhla angivete ukuthi uNkulunkulu uyafuna ukuthi sibe dudane naye ngamoya wakhe usiniketile emhlabeni. Kungako bazalwane nanyalo asiqhubekeni siqinisaneni ukuthi inkosi iyabantu lababayo futhi inkosi iba nabo ngato tonke tikhatsi nangato tonke tinsuku. Jesu ufika la aveta khona emagama athi umuntu lo waNkulunkulu uyaweva emavi ami, noma uyaweva emavi ami. Ngiko nje nine ningeva ngoba yanisibo baNkulunkulu. Jesu ukhuluma lamagama uyashumayela ngalelinye ilanga, ukhuluma nebafundi bakhe uthi ngiko njena ningangiva nini ngoba nisibo baNkulunkulu. Bantu laba baNkulunkulu bayamuva uNkulunkulu, sive lesi saNkulunkulu siyamuva uNkulunkulu, lihlobo lebantu laba baNkulunkulu bayaliva livi lakhe. Bazalwane esikhathini lesikuso, emalangeni lasikuwo, kumele simuve silive.